Hi everyone, welcome to Life with Makajeni. I am Uma Kajeni. On this channel, we are unpacking all the trending topics, and today's topic is about Ubabul Dlamini, the allegations that Ubabul Dlamini has wrongfully arrested, guys. So I'll post the video about Ubabul Dlamini where he is asked ukuthi ungene kanjani eprison and uyasho ukuthi icala akalenzanga, but guys, today I just saw or heard voice note yaka family member saying ubaba Dlamini uyilenzile icala. So ngicela ukuqala ngiposte ivideo kababa Dlamini because I've never talked about this topic, then I'll later post i-voice note or i-voice note yababa lo othena ubhuti kababa Dlamini, then I'll come back and say my 2 cents, guys. Mphakathi ngiyaphila mkhulu kuyahlangana la kuyahlangana la kuyahlangana impela kuyahlangana senenze ngapi mani namhlanje kushuthi-ke nje i-total-ke ayikho okwamanje ngoba sebenza nzima hlala one kuyasebenza kodwa la kuyasebenzeka. okay. Ubaba ubani igama Baba uLigugu Dlamini wakuphi nendawo waseXhosa eKellisburg. Kellisburg. Ubaba ufike nini la Baba la eThishala cha sengisho nje ufike nini kule mpilo ngo-2009. ubaba ngabe wayenzeni Icala lami irape so kodwa kuyahlala konala kuyabhanda intela. khona kodwa ukuzisola kuloko kwakwenza Baba kumina cha akukho kumina baba ngoba ngizange ngenze nje futhi njengane kuphi awulenzanga icala akangangenzi. okay. Baba uyaphila Sanibona, mina ngiwumfowabo uGugu lo owaboshelwa umntwana. So-ke ngiyamangala kodwa ngoba manje ngithola sekunabantu abaningi kakhulu esebeyikhulumile le ndaba thina mndeni wakhe singakaze siyikhulume. Thina njenganomndeni le nto besisathulile sisafuna ukuzwa ukuthi kwenzekani, abantu bakhuluma bathini, kodwa okubalulekile thina esikwaziyo ukuthi uGugu ngeke simphoqe kule nto yenzile noma akayenzanga yini, kodwa okubalulekile siyamdinga ukuthi abuye. Kodwa okubaluleke kakhulu uGugu siyazi thina la ekhaya ukuthi le nto le uyenzile ngoba uGugu la ekhaya yahlalelwa phansi le nto kwakhulunyiswana naye uGugu, saxoxisana naye uGugu sisodwa la ekhaya. Ngabuya nami ngeza la ekhaya ngafike ngayikhuluma indaba yaGugu, kwangazi ukuthi uGugu uyezwa ukuthi siwumndeni le nto zafanele siyegqume sisonke siwumndeni, uGugu ahlawule ngalo ndlela azohlawula ngayo. Kodwa-ke manje ngendlela uGugu aseyibeka ngayo le ndaba asazi noma mhlawumbe uzama ukuzivikela yini ekuthenini isikhathi sakhe uma ukuthi siyafika kube ukuthi umuntu ongenaphutha. Kodwa nginesiqiniseko sokuthi ingane ena-9 years ingeke leyo ngane leyo ikhulume into engekho. Uma wakhe lo ekukhulunywa ngaye wayengekho, engahlali kwala ekhaya, eganile eleplenile engekho lana, ingane la ekhaya ibihlala naye uGugu noma nobaba behlala bonke la ekhaya bona. So-ke ngaleyo ndlela enjalo ingane uma ifika uma wayo isho ukuthi ihlukunyeziwe la ekhaya, ihlukunyezwa uGugu. Angicabangi ukuthi uma wayo kwakufanele ngaleso sikhathi leso yena uma wakhe aphikisane nento eshiwo ingane, ngoba uma ephikisana nento eshiwo ingane uphikisana kanjani engazi lutho yena kufanele athathe into ekhulunywe yingane kube yiyona ekukhulunywa ngayo. Sakhuluma-ke thina ingane sayeseka ingane naye uGugu sixoxisana, uGugu akazange abe nayo inkinga ngaleso sikhathi. Ekugcineni ingane uma sihanjisiwe la ekhaya ingasekho la ekhaya, uGugu usethatha imikhonto uselwa manje nonina wengane uGugu. Uma eselwile nonina wengane yilona langa ambopha ngalo lelo. Sasingasekho-ke thina-ke ngaleso sikhathi, asizange sikubone lokho.
kodwa sinesiqiniseko sokuthi uGugu akangaligezi igama lakhe aligeze ngomunye umuntu, ngoba manje umuntu osemubi la unina wengane. Noma ubani ozele ingane yakhe ngeke angayivikeli ekugcwelezweni umuntu wasekhaya noma ngani wasekhaya. Umuntu kumele ingane ivikelwe, inamalungelo ingane. Unina wengane unamalungelo ukuthi ingane yakhe ayivikele. Ngiyamangala mina ngoba abantu abaningi sebekhuluma la, abantu engasibona bala ekhaya, futhi abantu abazele ababengekho la ekhaya ngesikhathi iyenzeka lento, behlala emizini yabo. Kukhona nabanye abathi bayakholwa lento engiyibona ukuthi shothi kwalokukholwa lokhu kuyinto engekho ukuthi umuntu uyakholwa. Kunabantu abangamakholwa la esebevelile khona la bekhuluma into engekho, bethi babize umndeni, bakhuluma nomndeni. Omuphi lo mndeni abawubiza? Ngoba ithini umndeni wala ekhaya esikhona, akekho omunye umuntu owumndeni wala ekhaya. Kwakufanele ngabe phela yithina esibiziwe azokhuluma nathi, kodwa manje yikholwa leli lithi liwumakhelwane wala ekhaya kodwa likhuluma into engekho, alizange-ke lifikele emndenini lizokhuluma lona. Angazi ngempela ukuthi labantu abaningi kangaka abazihlanganisayo nezinto zala ekhaya yingobani? Labantu laba la ekhaya akekho umuntu wake la ekhaya waxabana nomunye lana. Asikaze sixabane la ekhaya thina sodwa, asikaze. Solwana sasukela ebuncaneni bethu singaka nje asikaze sixabane namuntu. uGugu simkhonze njengoba sizikhonze thina. Akekho la ekhaya umntwana ozondwayo la ekhaya, sonke siyinto eyodwa la ekhaya. Sakhuliswa uma nobaba, sazalelwa emshadweni, kwashadwa la ekhaya, kuhleliwe namanje sihleli. Asikaze sixabane kwamanje sihleli ndawonye, kodwa manje ngiyamangala mase kuthiwa kunengxabano ekhona uGugu ebonga ukuthi khona umfowabo akaxabana naye. La ekhaya akekho umuntu okwaxabane nomuntu la ekhaya. uGugu besimthatha njengomuntu okholwayo, bekholwa uGugu ehamba yonke le ndawo engcwaba enza zonke izinto. uGugu siyamhlonipha kakhulu, kwathina besazi ukuthi usimele ngoba besingakholwa. Usimele uGugu yena okwazi ukuthi singcwatshwe nathi ngenxa yethu. USathane wamfikela uGugu, wamfikela phakathi nendawo esikhaleni. Thina asikwazi ukuthi wamfikela kanjani, kwenzekani kuyena ngesikhathi eqala nje ukuthatha lesinqumo asithatha. Kodwa hhayi ukuthi mhlambe-ke thina ngoba mhlambe singamdingi la ekhaya, thina siyamdinga ukuthi uGugu abuye sizohlala naye, sixoxisane, siphinde siqhubeke siphile njenganomndeni. So as bazalwa bami zitho ezinani nizwele ubhuti kaBaba uDlamini lo uthi uBaba uDlamini icala walivuma efemelini, and into eyenza ukuthi aboshiswe ukuthi wathi bahlala as a family, baba ne-meeting, kwashiwo-ke umama wengane washo wathi ingane le beyina-9 years at the time. That means ngaloyo nyaka loyo beyina-9 years. Ingane yatshela umayo ukuthi ubaba lo sekangihlukumeze ngokwecansi. Then umama wayebebiza i-meeting-ke, Baba uDlamini bathi walivuma icala, wahlawula nokuhlawula. So later that day or later abantu sebabuyele emakwabo, abobhuti abaseGoli babuyele eGoli. uBaba uDlamini waqala-ke waqala wafuna ukushaya uma wengane into yamenza ukuthi aye epolice station ayobophisa uBaba uDlamini. So if uBaba uDlamini azange azayenze, and if this person ukhuluma iqiniso, uBaba uDlamini azange azame ukushaya umama wengane that means ubonyaka azabophisa uBaba uDlamini. So guys, yabona at this moment i-rape is a very very serious thing. So it's so hard to take amaside. About that time sike seva i-voice note kamakhelwane or i-recording kamakhelwane saying ingane yasho ukuthi ubaba akayenzanga lento, uBaba uDlamini akayenzanga lento, and they are saying vele kudala kushiwo ukuthi uBaba uDlamini akayenzanga lento. But again now i-family member ithi yona ayiyazi indaba ukuthi ingane kuyayisho lento leyo, and bayaqala bona nokuzwa ukuthi bakhona abantu abathi uBaba uDlamini akayenzanga lento. At this point I don't think sizolithola iqiniso eliphelele. I do feel sorry for uBaba uDlamini, and I do feel sorry for ingane, because ngicabanga ukuthi into ezosiza manje ukuthi ingane ikhulunywe yona, and other people I saw they saying ingane uBaba uDlamini waboshwa ingane akuzemananga, but uyasho i-family member ukuthi into yayenzeka ingane yayihlala noBaba uDlamini nogogo nomkhuluma wengane asebenza eGoli. So obvious
uma wengane masazobona ingane azovakasha ekhaya ingane seyamtshela ukuthi hayi malume phela unokwenza kanje, even though bebam-examele, I think after then ingane beloku ichubeka igeza guys. But-ke bazali bami ziswe, please do comment down below your thoughts, and please don't forget to like, subscribe, share and hit that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya.